Sanibonani babukeli be-Transformation Life. Sayimina-ke uSibahle waKaNgqulunga. Ayisazani, ya. Hayi babukeli-ke, kunoGaye ungifunile wangithola uGaye. Angithi nganitshela ukuthi umuntu ongifunayo uzongifuna azangithole ngoba mina ngihlala ka-Transformation Life, ngihlala efonini noma ngihlala ku-TV nakhe kusalayo, kodwa ke ngikhona. Igama lami uSibahle ngwakaNgqulunga. Ngokukhethekile ke babukeli, niyazi ukuthi ngiyabingelela imbokodo, ngihlezi ngizoqala ngayo because imbokodo abantu abakhulu kakhulu. Imbokodo ikwazi ukwenza into engekho ibe khona. Imbokodo ikwazi ukususa isishebo esingekho kube isishebo esikhona. Uyayizwa le bingelela obaba abaprovidayo, obaba bemizi, kulungileke nongenawo kodwa me ubaba ngiyababingelela obaba. Kakhulukazi obaba abondlayo emakhaya, sikakhulukazi obaba aba responsible. Hayi ubaba ngegama. Khona ubaba owubaba. Yabona umnumzane? Yes, ngibingelela labo. Ngibingeleleke Rainbow. Guys, niyazi ukuthi mina ngigcwele ngani. Angisho ukuthi ngiyona kodwa nibahle kodwa nani hayisuka. Niyamenza umuntu ukuthi adideke kodwa niyayithanda nje lento yenu. Okay ke guys, namhlanje istory engizofika naso kunobhuti. Ubhuti lo ungicelile ukuthi ucela manje ngimkhulumele unamahloni. So istory sikabhuti sithi ubhuti lo bhuti nje ozithandela ubumnandi, majayivana nje uyazihambela indawo zobumnandi, ahamba ebumnandini nje kube mnandi. Ngelinye ilanga ubhuti hayi ageza agqoka abe muhle. Hayi uyagqoka ke vele ke nje uyagqoka. Angazi ke kodwa ngimbonile mina sikhuluma naye, mina ngimbone kathathu. Bengiswenkele nje. Ngacishe ngadideka ukuthi mina sengithanda leya. Yabo into enjalo ke. Ayike bhuti ke hayi ke benuka kamnandi futhi. Yabo ngihlezi ngithi nginuka kamnandi kodwa yabo loya hayi nuka kamnandi la bhuti. Nuka kamnandi shem. Haye uGaye uthi ayike ngelinye lamalanga baye kwenye indawo nje yokucima indawo kumnandi nje lapha kuyadanswa mesho ukuthi hayi bafike badansa uthi kube mnandi. Uthi ahlangane nje nabanye nje nenye igenge, yena uhamba yedwa vele unemali encane vele lapha yaniyazi nani ukuthi niba umndeni manifika lapha ya. So nayo bazi ukuthi uzofica abafowabo phambili. Ayike ngendlela yokuthi uzofica abafowabo ke ahambeke athengeke lokho akuthengayo ngemali nayo nje ubujwayele phela ukuthi hayi uhamba nanakho uzoshare phela lapha ya bring and share. Bathini wise men said sharing is caring, ne? Yeah. Ake uGaye uthi hayi kube mnandi lapha ya. Uthi ngalelo langa ufake ishort emhlophe neskipa esimhlophe ugqoke kahle nje shuthi nje all white. Kwangekho occasion ke nje kumnandi nje ezihambele nayo. Phele nenyanga. Ayike uthi hayi badanse kube mnandi. Uthi angithi phela manje useloku edlile nje. Akasazi ukuthi uhleli nobani. Yabona nje phela kuphela inyanga abantu banomusa. Hayi baphoza. Uthi kuqhamuke nje ugeli. Uthi omuhle. Uthi udle ukwarathu. Yabo lezikete ekuthiwa ukwarathu. Khona ikete ekuthiwa ukwarathu ugqoke leso skate. Leso uthi mangabe ubhekele kusho ukuvela amaqhizu. Uthi iyadansa intombazana. Uthi manje ngendlela edansa ngayo uthi hayi, uthi kodwa futhi ijiki libuye lithi no shona kuyena. Ithi inhliziyo cha, lithi ijiki shona kuyena. Izintombazana ivela imdanseleke nje straight ivela idansela kuyena. Mayidansa la kuyena uthi hayi asukume na. Uthi uyezwa manje uthi shitende liyavuka ke manje. Uthi yabona ke manje usengenza ngisho umsebenzi noma ikephike manje. Hayi uyabona ukuthi cha yabona manje uyaginqa lenkomo. Hayi uthi badanse. Hayi ndibezeketula. Uthi hayi adansa. Uthi hayi kuthe kusamnandi kusanjalo kuthiwa sambeni siyoqedela umcimbi ngalo wakhe sekuyavalwa la. Angithi vele yena akasenabo uDanaliya. Ayisekho into yokuhleka.
hayi bahambeke uthi mengena la emotweni uthi kodwa unaka ukusola ukuthi ayingeke igazi limshiye kodwa futhi kubuye kube khona ukuthi no man asambe uthi hayi bashone khona uthi ashiye emotweni uthi emotweni manje lo wakhe ubhisi manje loku uyampuraza manje uyamphatha uthi ngizwe ukuthi yabona ke manje akusavuma lutho ke manje uthi usekumhlaba wakhe yedwa uthi ibhizi intombazana ilokithi mncwa ibhizi ithi iyangixoxela ithi sibahle mfethu uyawazi lo khisi lo ozowuthola udakiwe ungaboni nokuthi uqhamuka ithi uthi wawumnandi ngalendlela leyo ukuthi akakaza aqatshulwe kanje lokazalwa uthi lokazalwa ngcona ngilishoka igama lakhe sentombi yakhe ngeke imali uthi kulokhazalwa akasazi lesasinqanda yini hayi uthi behle uthi bese ethi ugeli asiyeni ngalena shuthi amnikezeke leso iphuzu ukuthi bahamba bephe uthi uyamnakekela hayi mefika shuthi kuvele kungayiwa ngisho ekamereni ngayo toilet straight to emva kwendlu baye emva kwendlu hayi uthi emva kwendlu ukuthi hayi sishe ngokiss manje into yamxaka uthi yini manje intombazane emayikhumula ikhumula idunusi uthi hayi uthi ngixake ukuthi ngeke sesiwami kwenzakalani ithi intombazane nje mina ngisebenza ngeback seat akazi yini manje iback seat ithi intombazane TLB uthi TLB yini TLB uthi yena mhlawumbe ayitshela ukuthi ibona iTLB uthi ngiqala akhange nala bekhona yikhosomba nje leli and liyabonakala lemva kwendlu ukuthi imva kwendlu lemkhuba because nanka ama condom inqwaba laphansi uthi hayi mayithi TLB uthi ingqondo ibuye uthi utshwala badamuka same time kwaphela nokuthi ubephuza le yampahla leya no 18 ngeke ngishoke kodwa nje 18 iyaqhubeka ke if you know you know ngoba angipromote phela la mase sengisho igama sekuzobe sengathi ngiboshwe guys ngisamncane uthi ngaboshwa mina hayi uthi hayi uthi phela ngithi phela ugcine kuyintombazana uthi amuthi ngqi ngokhi uthi kwacaca uthi yamkinya ke manje uthi hayibo uthi ngangisabathe ngiyabhaquza uthi kwaphela kona yathi intombazane hayi ke munca mina nami ngizomunca wena isiyamfundisa manje uthi uyabo lapho uthi kwangathi ingane encane uthi ngabe ingane ezelo uthi ngaphenduka ivirgin elifundiswayo uthi hayi ngiqale manje ngiyasaba uthi iphethe umbese ongakanani umbese uphethe umbese hayibo uthi ugayi hayi ngibona uthi yabona ke la ngiyareshwa straight hayi wavuma ke uthi yabona ngesikhathi egoba enza uthi akakaze ezwe into emnandi kanje lokho ke kungiqakile ke namanje ngisababaza ngisayishaya zikhali ngisathi nje ngiyazigeja ngoba ayikhali hayi uthi ugayi uthi hayibo uthi enze uthi yabona amehlo uthi kwase ku Undertaker sense uthi obhozo basebenzi angazi nami kanjani kodwa nje uthi nje basebenzi obhozo kophaca ngoba ufaka uphaca uthi hayi shintshwaneke kuyashintshwanwa ke mina angazi when it comes to lapha ngisayi virgin because ngisa apply ngikakamtholi kodwa ke nya uthi hayi ke ugayi uthi amenze uthi mangabe sekwenziwa yena uthi akatshelwanga umuntu ukuthi akenze njani uthi kodwa futhi inhliziyo iyasho uthi angifoni lento eyenziwa la uthi kodwa ubumnandi uthi hey kwacaca ukuthi ke manje kufanele kube khona ogadlayo phela ngeke agadleni uyasapha uyafika kule industry musha uthi hawo intombi leya phela ngizothi intombi because kwakuyintombi kodwa ke kwakuyintombi eno totalos uthi yalifaka uthi okoqala lalilikhulu nje uthi naye impela uyiphethe impahla kodwa hayi leya hayi uthi hayi uthi kwakubhlungu
uthi ngakhala uthi kwaphela utshwala egazini badamuka uthi waba sober ba uthi hayi yezinto yezi into nento uthi yeza uthi hayi yambhaqabula uthi iyangibhaqabula intombi uthi nganaba. Mina-ke ngisazoqhubeka ngithi intombazane because ugeli uyintombazane uthanda ukuba intombazane. So ukuthi-ke unale mpahla le that doesn't mean-ke ukuthi umfana yena uthanda ukuba intombazane. Angazi ukuthi kuhamba kanjani, angazi. Mina ngikwazi ukuthi umuntu umethanda ukuba intombazane usimbiza ngentombazane ngisho ngaqoso kwentombazane. Mina guys I'm not against you, niyazi ukuthi mina ngiyanthanda. Mina-ke nje i-rainbow nje ngiyayifela ngayo. Not ukuthi ngithanda ukuthi mhlambe siqomane nje niyangichaza nje niphathana kahle. Yiko sengiqala ukudideka ngiconfused njengamanje angazi noma ngiyathanda ukuba kwi-relationship kodwa nje bangibuka ama-relationship enu hey kodwa omuhle-ke guys ozithemba sengabhalela ku-Transformation Life phela kodwa mezongibona uzongibona khona nani niyazi kodwa-ke hayi-ke uGuy benze-ke enze uthi waze waba namba uthi ngisho secela uMaluju ukuthi phela Maluju manje uthi wathi nje chu wathi nje undodo chu mina wathi sabathe wathi umuntu loya wathi angakachama wathi noma esethi ngizokuchamisa ngomlomo wathi nje cha angakachama wena sizoqeda mase seniqedile uthi futhi hayi ukuthi mhlambe wayemncenga uthi epenetrate ngempela ukuthi nje lokhu uthi kwaze kwangazi ukuthi manje uba nesiyezi uthi umzimba waze wandiki wagcina engasezwa hayi-ke wenza waze waqeda umeqedile basulana kahle phela sebeyathandana and lo ukuze akwazi ukuphuma la kufanele athobele umthetho wentombi le ayitholile intombi enethawutho kufanele athambele umthetho wayo hayi-ke wathamba-ke hayi-ke bangena laphaya kwindawana thizeni laphaya shuthi laphaya umesho kwakuwumuzi oqashiwe le mizi le eqashiswayo umuzi wawusesiphingo ngilikhohliwe igama lakhona kodwa vele futhi angivumelekile ukulisho ongalikhumbula kodwa angikwazi vele ukulisho kodwa umuzi nje laphaya. Hey ngiyasaba ukusho ngikuthi anginike iclue kodwa ngiyasaba vele kodwa abasazi isiphingo bazowazi lo muzi engusho lo uqashiswayo enikwazi ukwenza ama-event ikhona kwakulapho uthi hayi-ke wangena-ke kune bathroom bangena bageza uthi ngishima kwabo isiwile isinamahloni ibhocobele uthi kodwa isankulu khona injalo uthi ngesikhathi begeza uthi unamahloni-ke yena unamahloni okuyibuka uthi manje uyayibuka uyayintshontsha kodwa uyayibona ukuthi hayi idliwe la uthi naye impahla enkulu inamahloni bandle ithe kodwa inkulu injalo uthi iloki uyayibona ukuthi ifuna ukuvuka uthi uyayibona ukuthi ifuna iloki ikhahlela nje manje iloki ikhahlela ukuthi iyamshiya umnikazi iyoma ngeenyawo zayo uthi hayi ngisheshe ngisho ukuthi sithandwa sami uthi nje uthi akayazi lento eyamnika lo buyabuhlakani bokuthi athi sithandwa sami yabo manje ngoba ngowakho bekumnandi ngizobuya bashintshana ngeinamba ke kodwa sebeqedile ukugeza bashintshana ngeinamba ke kwawukuthi sesiyathandana ke makudantsha sesidansa soba uthi unesikhwele umuntu lo ya unesikhwele uthi hayi kube uthi inhliziyo yakhe iloku imkhuze njalo uthi unembezo lokumkhuze njalo uthi wena awuyona lenhloko wena awunjena uthi uyacabanga manje ukuthi yayi kubo bazothi uthi ungathi futhi bamtargeta uthi usuku lonke wayikhuluma ngayo lento ukuthi yena akasoze yena wadliwa enye indoda uthi ungazi uthi khona wayemtshelile ungathi babemtargetile futhi ungathi babazi ukuthi akanamali ayike kube right uthi into ayiseyiphuza wayesephuzela le stress nokuziba lo nembezo loku ummangalele njalo ukuthi hayi kodwa nawe ngike ngizwe kuthiwa umuntu nomuntu unespoke sakhe ahamba naso well mina ngazi ukuthi ingelosi abanye babiza ngendlela zabo
abanye idlozi nje umuntu ubiza nanoma ingane athanda ukubiza ngayo. Shuthi ke mina not ukuthi ngisuke ngiserious mangithi umuntu unespoke sakhe, ngisuke ngekho serious, ngisuke ngizikhulumela nje yabo. Like mina ngiyakuthanda ke ukujoke. Isikhathi esiningi mina ngiyakuthanda ukuncokola because okahlale nami uyangazi ukuthi mina ngumuntu onjani. Mina ku rare ukuthi ungithole ngiserious, ku rare. Kodwa ke asikho ke lapho sila endabeni yaGuy. Uthi uGuy hayi ke siyadansa naye, uthi engigxisha ngotshwala, uthi amabhodlela abizayo, uthi wakhona ibhodlela nanamhlanje akakwazi ukulibiza igama liyalibona lona malibhaliwe, futhi unaso nesithombe salungikhombisile. Angilazi nami ngike ngilibone kuma music video leli bhodlela, angilazi kodwa utshwala ke angibazi. Ngangibuza ukuthi kanjani angibazi. Thokudala sekudlulile sekuvele okusha, kodwa mina ke lo sekwavela okusha. Usibahla omdala mina sengamgqiba lapha ya. Manje khona the brand new Sibahla. Ayike shuthi ke ake kuse bamfaka emotweni bamhambisa. Uthi methu uyafika ekhaya, methu uyaziqalaza uGuy uyableeda. Kodwa hayi kakhulu, yabo nje lokhu sporta lokhu. Akhumule ageze ke futhi asegeze ekhaya aphinde alale. Uselaliswa ukuthi manje akalalanga. Yilo tshwala buyamdakwa buyanqamuka, buyadakwa uyaphela. So wafika ekhaya waphinde wazilalela. Uselaliswa yini ke manje? Ngithi phela lento iyadlala. Kahle uGuy phela ureshiwe nje, ayikho enye igama engingalibeka ngayo. Ayike ngeke ngisho ngithi wavuma, because mangabe umuntu uzomlontunja ngenkani, umkhombisa umbese, umsabise irape leyo. Ukuthi yena uthambile, ziningi indlela zokuthi uthambe mawureshu. Kukaningi omunye uthamba ngoba naku ezama ukuphunyula, omunye uthamba kwaphela sezwa kumnanjana kodwa futhi engathandi, yabo izinto enjalo. Hayi ke uthi ke uGuy ke hayi ke alaleke. uGuy ke unenkinga ukuthi ke manje akayanga eclinic, akayanga. Aliphuma igazi ezini uyableeda, but uyasport, akasakwazi ukugqoka lezi yazinto zakhe ezimhlophe because kuhlale kuphume. Well, mina iadvice engimnikeze yona ngithe mina ngoba unamahloni uye eclinic la ngakubo, akaye kwelinye iclinic. At least iclinic bayakwazi ukubhalela incwadi uhamba uye esibhedlela. So ngeke ngalithola usizo menza kanjalo. Ningitsheleke guys mangabe kukhona olunye usizo eninganalo. Ya akakayi besinayo nje sixoxela naye. Uthe uzoya. Anginayo imali, anginayo nami ngisazixakekele. Kodwa ngizomzama ukuthi akwazi ukufika eclinic ngoba angiboni ukuthi kuyafika 100 rand. Angiboni nami anginayo yona, angisasebenza indawo babukeli. Akusekho nje la ngithi sekhona noma ngithi madam khona. Hayi ke ahambeke uGuy ke wagoduka ke. So namhlanje ke ngisalindileke ukuthi uzothini. Ngisalindile ukuthi uhambile noma akahambanga. Kodwa nje indaba kanjalo okubhlungu ukuthi phela lokhu sport angiboni ukuthi kuyinto eright. Babukeli sewuhlelo nje seliphela, sengizohamba nami. Bengicela guysini, since ngikhona ngihleli angenzi lutho, ngiyacela ukuvolontiya umuntu menendaba asabayo ukuyixoxa, because sinezinto eziningi esisabayo ukuyixoxa. Yazi ukuthi khona ngisho umuntu one secret. Guys, akufuneki ukufa unemfihlo ngoba uyapoka, sigweme izipoki. So uma unemfihlo ufuna ukuyixoxa, ungangithumelela iVN or ushare story sakho, noma mhlambe mawufisa ukuhlangana nami ungixoxele sibhekene kanje. Anginankinga, ngiyakuthembisa guys, angilumani, ngiyasihlekela nje kuphela, ngizokulalela nje ngixoxe indaba yakho. Uma ufuna usizo futhi kungenzeka silithole, ababukeli banalo usizo, bayasizana. Mina ngihlezi mina ngenze example ngami, mina ngasizakala. Mina nginjena nje namhlanje ngasizwa ilona uhlelo lolo. So guys, asigoqi
let me love you and leave you. Stay sweet as you are. You know that I love you and I love you this much. Please take good care of yourselves. I love you guys.